Regarding the Shembe Church, also called the Nazareth Baptist Church, and its place in South Africa's religious scene, Brother Enigma has shared his opinions. There is little information available regarding his precise remarks regarding the Shembe Church, but it is evident that he believes he has spiritual insights and opinions shaped by what he refers to as intimate, divine experiences. His teachings and experiences frequently center on direct revelations from Jesus, with the intention of directing and saving his people, which he implies includes giving different groups, possibly including the Shembe Church's adherents, corrective or supplementary spiritual guidance. The Shembe Church, which combines Christian doctrine with traditional Zulu practices, is a significant African-initiated Christian organization. Isaiah Shembe founded the church in the early 20th century, and it has a large religious and cultural following. Its customs include Zulu observance and pilgrimages. Given that Brother Enigma claims to have insights intended to clarify or deepen spiritual knowledge for everyone, this blend of cultural and Christian aspects may be one reason why he addresses the church within his larger message. UJesu wasibonisa abafundisi bamanga bayashumayela khona manje. Enigma yekamanga ignipa. Abafundisi bamanje bamanga abamukisa abantu esihogweni. So abantu baphume lapho. Ngikhulumile ngathi Shembe abantu baphume lapho. UJesu akekho. Enigma yekamanga ignipa. Wathi uJesu angeke akunamuntu aphuma kwa Shembe azongena ezulwini. Enigma yekamanga ignipa. Mabashona baya straight to hell bayohlangana with the leader, the founder of the church, which is wasibonisa yena. Enigma yekamanga ignipa. Ntshebe emhlophe. Ubaba umdala unempandlana. Ubaba lo. Ya unempandlana unentshebe emhlophe. Umbona ukuthi ushonese kagugile. So ngase esihogweni uhlezi kanje. Esihogweni. Angithi angikhona ibonde la. Uyenze kanje. Akakhona ukumukisa izandla zakhe phansi. Why? Ngoba makayenze kanje la kume imesi eziningi. Imesi zimile zi-red zibukha red umlilo. So makathi umukisa isandla phansi ziyamsika. So kuhlala enze kanje. Makamukisa isandla ziyamsika ziningi imesi zimile nje. Asiphathwa kayinix zimile zona imesi zimile so. Once amukisa isandla ziyamsika and ziyamchisa ziyamsika. So kuhlala enze so. Uhlezi isitulo asinanto le asina into i-backbone le. Yeah, asina headrest. So la from the legs we are pants bambophe ngeketani akakhona ukusukuma. Bambophe ngeketani iyachisa i-red nayo. Then iketani le bayibophela kule situlo lesi. Enigma yekamanga ignipa. Ngizokutshena ke mina ngokwabhudluza ungane. Yekamanga ngibuqamba manga ukuthi ubuye Ezulwini wena. Usuthi uficola khiduke nabantu abaculayo. Ukamba manje. Yekamanga nje umdala. Ngikushiso lokhu ukuthi ufaka iBhayibheli phakathi. Kube ntwana ufaka iBhayibheli ngabe ngithatha nje umuntu omdala ngabe ngithi uyaphosisa. Enigma yekamanga enigma. Ngiqinisile hayi ngoba mhlawumbe enigma angikwazi nawe ungazi kodwa masukudukisizwe. Usuzubala ngisho isonto lami uthi nemboshembe asingene esizulwini asikho esizulwini usuphuma khona wena. Engane mina ngidlula ngisho kwa wena Enigma ngisuka kwaIsrael ngifike ngafica ngangena ethuneni likaJesu. Uyabo? Enigma ngiyacela Enigma ucelwa yimina mfowethu yeka nje ukukhohlisa abantu usimoshile nezingane. Ngoba uchazile wathi uyena umfundisi futhi anginanci nawe. Futhi anginankinga nawe kodwa nginyanyiswa ngamanga umuntu omdala ethi usuke Ezulwini umuntu angazange hayi uthi ufica izingane Ezulwini abantu abadala abekho abantu abadala uqamba mama usethi mina lapha ngifika phesheya fanele ngabe ngadima engcono kuthiwa ngisuka le ngaseZulu ngoba sengisuke ethuneni likaJesu endaweni engcwele endaweni yesethembiso uyabo lapha engisuka khona ke mina. Yena nje wathi lapha eGoli noma mhlawumbe lapha kulamazwe ngaphandle ase-Afrika mhlawumbe uEnigma ngoba ukhuluma kwakhe ngathi akuyena naye wala. Ngiyamsola Enigma yekamanga ndoda zokhuzwa impela manje uthukisa ingane ungabafana ukuthi nawe umuntu ophuma Ezulwini ngithi mhlawumbe ngiyathuka nami ngithi ngijima abafana ngizothatha ifoni yami ngichitha isikhathi hawu ngibona qamba manga hlaza umuntu emdala
Yabo ngihlangana negomba mebule ngale mfuko mebule hey Enigma yeka manga umnyeni hey kule ngibe ngiqaba manga emntendala usonta kuliphi isonto nalo ukuthi ukuthi kusuka Ezulwini ukuthi umuntu osonta kwaShembe kumficanga lapha usesihogweni ukuthi thina sesesihogweni yikhehle dala nje futhi leliyani uyalibona lekhehle ngathi liboshiwe ngendlela ngibonile uyikhehle ngathi yikhehle jele leliya umfana ngibafanele sembathini hangi esuka Ezulwini uthi mnubani lo